ngawuthola. Phela ngakhipha imali yami umsebenzi angiwutholi. Mfethu uyazazi into nje ngalezi zihamba ngama-procedure. Awungitshelanga automatically njengoba ngangixhumanisa nalo mfethu engixhumanisa naye. Ozokuyena ofuneka kufaka emsebenzini. Obvious mhlawumbe sakuyethini izinto zakho mhlawumbe besalindile sakudelay. Uyothi mase kuqondile mhlawumbe kulunga into yakho. Yini ubungakhulumi-ke naye mfethu umtshele lento wena leyo ngitshela yona manje. Mfethu bengizama nje mfethu ukukhuluma naye ngimtshele kodwa manje uyangixaka maseza kanje ngoba naseqaleni weza kumina wasudinga usizo. Manje ngizama ukusiza yena la. Okay, fair enough imali vele useyikhiphile imali ngamnikeza lo mfethu imali Wakunika. Ngamnike wanginikeza. Wakunika imali. Yeah, wanginikeza qamba. Imali inanika yona. Lo mfethu wanginikeza u3000. Okay. Ethi ucela umenzeleni? Ufuna umsebenzi udinga usizo lami. Nami ngingayinkinga ngifuna ukumsiza lo mfethu. Okay, wena wase wenze njani-ke sekunikile imali? Ayithatha phela imali ngayihambisa kulo muntu lona uyena impela ozomfaka emsebenzini. Okusho ukuthi wena uyi-middleman kahle kahle. Middleman mina ngisiza abantu abanjengayo. Abantu bayithola umsebenzi wena futhi nawe ubufuna ukulinda njengawo wonke umuntu. Hayi ukuthi manje yabona into osuyenzayo manje. Hayi mina lokulinda ngisebenzi mina ngoba le mali engakunika yona ngayiboleka. Abathembisa ekhaya ukuthi ngithola umsebenzi. Azingathembisa noma wengane zami ukuthi ngitholile umsebenzi. Manje lo msebenzi angisawutholi. Yabo lonto la bonke abantu engibathembisile manje bathi mina ngikutsotsi. Thatha imali. Imali yakhe ayisabuyi back. Ayisabuyi imali zabo labo bantu labo. Mina ngenze njani ke wena ngoba awuna ungilindisile. Phela mfethu imali masihambile. Wena sekufuna nje kuphela into obufuna ukuyenza nje ukulinda kuze kufike isikhathi. Kuze kube yinini elindile. 6 months indoda. 6 months ngilindile. Hayi ngeke futhi udlala ngami. Kuze kube yinini elindile. Idlala ngami nalo mjida wakho. Kade mina ngilindile. 6 months ngikwayela abantu laba abangiboleka imali baluzile ipatience lapha emuva bayifuna imali yabo. Khuluma nje ngoba ngize nalabantu laba ngoba ngingayifuna le mali. Kumele ngikhokhele labantu engithathe kubona. Kodwa bengekho enye indlela yakhe mhlawumbe besingayikhuluma bingekho enye indlela. Bingekho enye indlela. Ngoba wena makufonela sometimes phone nami wayibambi ngikusendela ama message wabuka ungaphenduli. Manje ke mina ngifuna imali yami ngifuni nje istory. Uyayizwa lo mfethu ukuthi into yena ukhala ngento eclean. Uyamuzwa nje ukuthi nangendlela akhuluma ngayo nawe kuwena. Ukhuluma into eclean. Wena umuntu ekumele la engabe wenza ubulungiswa weza kumfethu wafike nakhuluma kahle nahlala phansi. Yabo njengoba uchaza nje kwakumele yonke into ichazele umfethu. Ungamcross ungawabuka amafoni akhe ema-earphone. Cha wena mfethu hayi ukuthi beke imkhosile. Uthi naye ngoba ngayifuna understand mangimtshelile ukuthi akalindi njengawo wonke umuntu. Vele kuthi mase ku right uyobe sefonelwa njengawo wonke umuntu. Kusho ukuthi nje sengaze kube right la next year. Kodwa mina phela kuya next year manje mangukuthi akubi right manje. Kodwa bengayena umuntu ebengimkhohlile. Wena imake wena yasebenza ngithi. Hayi yabe ngasebenza. Uyasebenza. Each and every month khona imali engenayo ngithi kwani. Yeah. Kunjani impela. Okay. So awucabangeke khona umuntu okhipha imali. Walinda ukuthi khona imali umfowethu uzothi mayiseqedile ukugwaza mayisethola umsebenzi same time. Ngoba ukugwaza kahle usuke uphusha umuntu lo ozokufunela umsebenzi ukuthi enze izinto fast. Then ukuyofaka iCV nginamanga. Uyazi ndaba mfethu yabo njengoba ngichaza ukuthi angisho ukuthi mhlawumbe kanjani. Imake lento engichazayo yokuthi ukugwaza ifana nokuthi usuke usumphusha umuntu lo ozokufunela umsebenzi ukuthi enze izinto faster than lokho kokulinda okunormal okujwayelekile ukuthi ufake iCV ulinde. Umfethu angifuni qhamuka wanginikeza imali. Lento lena bekufanele ibe private mina naye. Yayibo manje lento aseyenzayo manje ayisekho-ke private sengilethela nina kanje. Ayisekho-ke private manje sizoba nenkinga ukuthi manje ke sekuthiwa mina ngithatha izimali zabantu ngenxa ukuthi bafuna ukuthenga. Vele uyayithatha imali zabantu. Kahle ukulinda 6 months inyanga engaka umsebenzi. Yayizwa kodwa inkinga yaba. Obvious umsebenzi oba ngangolindi ngoba ngangofuna ngangifuna ukusebenza. Uzoqamba malapho nje inkinga yakho ngiyayizwa. Okay. Kodwa nje eyami iphathi eyayirole ngifuna ukuyidlala nje mfethu ukuthi athole umsebenzi ngoba wafika mina ezongikhalela wathi udinga umsebenzi. So bengingacabanga ukuthi mina ngabe yena umuntu usedinga imali because i first priority yakhe ukuthi inhloso zokuthi athole umsebenzi.
Okay. Phela uma ufuna umsebenzi bese obvious udinga imali. Wenza noma ngayini ukuthi uthole Yabo. umsebenzi. Uma ucabanga ngafike ngizofuna umsebenzi kuwena nginemali. La mali anganginayo ngangiboleke kubantu. Ani bayifuna imali yabo. Kade belokhu bengibelesele ngizoze ngishaya abantu lapha elokishini. Nami mfethu yabo lo mthaka lo engamnikeza imali yakho kuyena impela afuna ukuthola umsebenzi. I'm putting pressure on him nami ukuthi mfethu. So make izinto zethu zibe fast. Besicela mfethu ukuthi nayi imoto ikhona. So hamba sekuyena ukuze siyibone le pressure oyifakayo ukuthi uyifaka ngempela yini. Ukuze sikubone leli iqiniso leli ukuthi iqiniso lento oyishoyo ukuthi nawe you putting pressure kumuntu. Alright. Manje inkinga esingaba nayo indoda ematasa le yazi. Cha phela lalela mfethu ngeke phela usitshele istory wena. Wena into ekumele usitshele yona ukusitshela ukuthi okay asihambeni. Noma siphuma kanje. Yabo njengoba usuqhamuka nestory usuthi indoda ematasa. Kushuthi wena kahle kahle ususitshele okunye. Automatically kumina sekuyafika ukuthi wena bengekho umuntu wesithathu. Nama Hayi mfethu. Wakubeka kanjalo cha kunjalo. La lo ndoda singahamba siyasoyibheka sibone sizoyithola yini. Angazi noma ngivumelele ukuthi ngiyifonele eqala ngitshela ukuthi siyeza. ngicela uqala umcheck efonini mfethu. Ngithi ngiqale ngibheke ukuthi ngabe ethola. Angithi umuntu osebenza naye. Ya ngisebenzisana naye mfethu. Usebenzisana naye noma awuchazi. Ngisebenzisana naye bese mangisiza awukusuke kahle kahle ngisiza abantu abafike befa njengalo mfethu abafika kumina bezokhala ngomsebenzi ukuze lo mfethu akwazi ukuthi abasize. Oh kushuthi wena kahle kahle wena wenza imali kubantu asuke bezofuna umsebenzi befika bexakekile kuwena. Kanti hayi ukuthi usuke usiza umfowethu usuke wenza ubuntu. Ufuna ukuthi babe more abantu aba right empilweni. Hayi ukuthi wena ugaine out of umfowethu. Ukuthi wena mfethu sebebaningi vele abantu engibasizile. Ukuthi nje umfethu Okushuthi okwakhe kube nebhajanana ukuthi kwaba khona idelay. Seziningi imali lezo labo 3000 ubahla. Bayasizakala abantu mfethu bayabuya ngisho. Ingakho nihlala endaweni eziright kanje. Inyembezi zabantu. Uyazi ukuthi lezi imali lezi ayitholakali kahle. Tholakala kabuhlungu. Njengoba umfethu nje ekuchazela ukuthi imali yabantu le ayithatha emfethu kwenzakalani la yamuzwa lo. I'm relaxing in my house. Noma kama ngesandla wakho ukuthi uthini. Angimazi usuphi mhlawumbe ubona ukuthi vele ngoba manje khona namakhamera nayo yonke into manje Lucky you never shoot your legs from there. Mhlawumbe kube khona indlela engakhuluma ngayo futhi naye mhlawumbe uzo understand. Okay. Nisotheni izinto zenu asikulinde la uhambe kuyena sothe izinto zenu. Kodwa ningayi ndawo imani le khona la. Aba bantu bosijwayela kabi. Uyamazi yena lo. Wake wakutshela ngayo. Wangitshela ngayo ukuthi basebenzisana nawe. I don't know what kind of guy Eh? Mfethu ngeke sikwazi ukuhlala phansi. He's talking like so, he's bringing you all here for nothing. Listen to me, bro. Yes, I'm listening to you. You said to me you don't know me. Yes, I don't know you. Okay, so don't explain nothing to me. Right. I Because understand what you're even trying to me, say. I don't know you. Yeah, we don't know each other. I don't even want to know you. No problem. You understand? But you need to know the side of the story why this guy is bringing you by me. But listen What are to you me. here for you today? We're here That's the whole... for us to pay this guy back his money. Who's Because this all guy? these I people- don't know this guy, yeah? Yeah, I know him. The same client that already come for you. There's something wrong with this guy. Okay, bro. can He's you a- please switch off your He's an thing? addict. Yeah? He's an addict, this one. I'm buying drugs for him. Yeah. Uyasiza ngestory. Mina ngizwa story ngifuna imali yami. Mfethu uyasiza istory lomsaka ukuthi See, kwenzakalani. bro, see, you're making a big eyeball here. Let's take the story and go talk upstairs. You know why? Please. I don't want to make us. My Please. image is in line here. And you two, you're making a problem. You're bringing a problem right by my house and come in. You're right in your head, you. Okay, listen to me, bro. Yeah. I can't suit your need. Eh? Right. I'm listening. I can't fit in your shoes. Right. So, Mina, I'll speak Zulu. You can speak whatever. Yes, language you want okay, to speak, okay. bro. Okay, listen to me. Yes. Ukuthi wena ufila kanjani, awufili kanjani. Me, I don't give a fuck. You understand? Yeah. What we here for? Imali kalomfowethu. Yeah.
You must talk to the. Who you know Listen, me. hey, You know me. Baba, wait, You know me. hey, Baba, wait, I'm listening. Yes. wait. Listen to me. Right, I'm listening to you. Yabona mazenyak, we will take it out and then go with Yeah, it. I understand what you're saying. Okay. But we got security here, my friend. I don't care. Let's make You things can simple. call your security to come Let's now. make things simple. Let's pay You the don't know money, what this you're guy's getting money. involved in. No, don't Pay worry. him the money, then we'll talk This later. guy is coming with a problem. Why are you not talking to him? He's the big scammer. Okay. Uyamuzwa ke mfethu. He's the scammer here. Uyamuzwa. Me, I don't know this guy. I don't know you. I don't know you. I don't know no one. I know this guy. I know you don't know him, but I'm the one who's being inclined by you. Plus, he tell me his name is Jonathan. You think that's the right name for a... I'm not saying anything bad or anything. It's not a joke, sir, but he told me his name is Jonathan. And then? And I bought him a beer. He said that he gave me a sad story, so I had to buy him a beer. That's how we became friends. Okay. So he's kind of in a story here. He's making a story. Lalela mfethu. Uyabona le nonsense asitshela yona. Asizele la. Thina into esizele la ukuthi imali kamfowethu iphuma kanjani today. Ukuthi nahlangana kanjani naye. Say, how much money do you have? Let's play this. Asihlangane. I'll deal with you Nah, later. Lutho. Ngale, ngicela ngishene yodwa uze ukwazi ukusebenza. uphinde usebenza abanye abantu hayi ngeke ashifu Imali mfethu athi ngoba phone la mfethu yayithola. Lalela mfethu sesicela necathulo. Manje awubesu. Ngempela. Mfethu soxabane yazo. Mfethu asimkhumula icathulo.